bazi ukuthi yabona mina lento engiyimbethe le ayinagama akusiyilento edlala instrument Yes. yimi lento ingaphakathi kimi hayi lento engiyimbethe hayi ukuthi uzoqhamuka ususigqokela impahla edurayo bese uthi impahla edurayo iyona ezokunikeza udumo izokunikeza udumo ukuthi wena ugqoka ini kodwa you must play uyabona musa wena ukuzozivimba ngempahla oyigqokayo ukuthi wena ugqoka iviyali sasiyibiza ivayela ngesikhathi sethu ugqoka ukuthi usuzobeka ayizukudlalela leyo nto uyabona into ingaphakathi kuwe usiphathele ini wena noma ungagqoka amadabu ugqoke ini lawo madabu agqokwe lo muntu lo ogqoka amadabu uzokudlalela instrument emnandi kabi yabona andibhuti into ebesicela especially kulama group amasha abaculi nje abasha laba abancane besicela ukuthi abamusu kugijimisa indaba zabo ma TikTok bagijimisa indaba zama Facebook bagijimisa ukuduma bese lemuva ingoma ingekho abariyeze and then bathola abantu abazohlaziya futhi lo asazi imali Mbukele Perfect TV lapha emakhaya ngilimukele ukaphe finyelela khona ngikhalileke njengampela fanele ngenze ikhansela la eSouth Africa noma upresident nawo ama legend la nazi inqunqulu zamaskandi nginiphatheleke namhlanje eyangazi ngiqale ngapi kodwa namhlanje uzobhema ukholwe umlando bazokuthatha from A to Z ma legend ami inqunqulu ngasasho ezomhlaba lezi kodwa nje anginimukele ngibonga isikhathi senu ukuthi nje nihloniphe nabalandeli benu ade bede benicela bethi sacela usilandele ubaphathaphatha usilandele uDogzin nangampela ke mina ngithi ngupresident sinazi sengifezile angazi ngiqala ngapho ba umdala ungaqala ngawo sikete yeah umkho good let him tanda ashuthi soqala ngapho uphathaphatho asikale kuwe baba uphathaphatha sikumukele ku Perfect TV sibonga isikhathi sakho ngiyabingelela babukeli esisithi isikhathi abantu abanye bazomsebenzi wakho abakwazi wena kodwa namhlanje bayibonela nanga uphathaphatha yena lo gilimanga ngale emva kwe keyboard yebo uphathaphatha ngabe udabukapi ubani ubaba siyazi igama likhulu kakhulu kodwa ayi ngidabwa emsinga kahle ikhondaba isigodi abathi kuse Case Drift ekhaya yes kodwa ke ukucula ngaqala ukucula kwenye iband wakuthiwa ihamba ndoda Queens yangapha eFinetown la engathola khona uSibusiso Mbatha bengakafiki la eGoli ngalokho safundisa bangifundisa ke ukudlala izinto eziningi so mase bekhuphuka ke sahlukana ngokhuphuka siza la eGoli nami ngakhuphuka ke ngo1978 mangifika la eGoli ngathola iqembu kwakuthiwa yinkunzi so inkunzini la ngathola khona bohashe lemhlophe oDumzani Ngcobo kengeningi nje saba yiqembu futhi nakhona hayi uyacula lapho noma usushaya into zakho bengishaya isiginci kahle bengishaya isiginci mina so kwaba nenkinga ukuthi enkunzini
kufanele siye eSwazini kunetho manje umuntu we-keyboard lo okwayena edlala i-keyboard wayeke eqenjini mayesevula iqembu lakhe ababethi CJB ubani lo wayeka wayedlala i-keyboard uCyril sengikhohlisa isibongo nje kodwa uCyril uke wadlala nakuJabu Kanyile edlala isigingqi so ke emva kwalokho ayisaqhubeka kusho ukuthi sibhizi ngama-show hayi bavele lathi ibandla ndoda ngoba kukhona nawe uyayithanda i-keyboard awuyifunde lento sokunika nje only 2 weeks ufunda le keyboard before seswazi siyodlala lama-show yaseswazi amashow eSwazini mangaka awu-12 hayi angalali impela practice ebusuku bengivalele egarage kunzima ngivuke kakusasa ngidube ngiyohlala entabeni la ngihlale ngidubile ngibuye ngithi mina kodwa ngidubelana nabantu wabasiza mina ngibuye futhi ngize result okay kwahamba kwakuthi uDumsani ngaleso sikhathi waye ethola umsebenzi wokuproducer kwenye ikhampani ababethi iTask ebhizi ngokuproducer so saba nenkinga yomuntu webase manje ukuthi ubani umuntu ozodlala ibase emashow ayi ngenhlanhla nje ngazothola mina umadoda avele singene kuye singasambe kakhulu baba amadoda bathi Dogzin awuyibambele sikumukele uPerfect TV nawe ngiyanibingelela nonke balaleli nababukeli bePerfect TV ngumadoda mina ngakwantshingelwa isibongo eNewcastle ngokudabuka ke phansi kondi lapha ya eNormandy indawo engadumanga kakhulu kangako eNewcastle kuphansi kwezintaba impela zondi nokhahlamba empungwini lapha ya ngiqhamuka khona mina ngiqale khona ngisho isikole ngeluse khona ngisho nokubophela inkabi ngikufunde khona nokuzingela inyamazane nonogwaja khona lesihlanganise la namhlanje ubaba wami udlala isiginci kodwa ke lezi iginci ezidlalwe emakhaya umama wami unephimbo elimnandi vele ucula emshadweni kusho ukuthi lento kuzo zombili izandla ikhona ekhaya ngiqale ke ukuthi ngilandele umculo nami ngisekhona emakhaya ngawo 78 safunda isikole qhamuka nokuduma kweSoul Brothers ya eminye imculo yayikhona engangiyithanda njengo Sex Jive oMahlathini maHotela Queens angazi ngingabala ngithini kodwa inhliziyo yami uthando lwami laba la kule Soul Brothers kwathi noma sengisuka ke emakhaya ngendaweni ekuthiwa kuseBlue Bush lapha eNewcastle ngafike mangifunde ezikolweni lapha sivakashelwa kwakunama bioscope ngalezi ayikhathi sivakashelwa abantu bama bioscope sivakashelwa iLove Brothers oLucky Dube uRichard Sluma sipokheswa sikhokha kamashumi nama 50 cent ukuyobukela kodwa mina ngebhadi ngangingakwazi ngoba ngangingenayo imali yokubukela umama wayekade esishiye nje sibancane lapho kuleyo ndawo kuthena ngonyaka ka 1985 ngakhuphuka ngezegoli hayi ke nami ke khona lapho ke bangithatha bangilethe eDoke House
loke nami ngizama isikhundla ke sokuthi ngingangena kuphi ngalento ngangisemncane ngoba ngangina 17 years kwaze kwathi ke ngonyaka ka 1986 ngadibana nalamadoda osiketekete bezosidlalela egroupini yethu njengama professional thina kusho ukuthi sizobakhombisa izingoma lo especially lo we-bass ukuthi ingoma ihamba kanje uDumsani Ngcobo hayi ke owe-keyboard uyayibonela aseyazi ngo 2 weeks hayi wayeseyidlala ngaleso sikhathi ilapho ke angizwe khona mangibonisa i-professional le uDumsani ukuthi ingoma ihamba kanje hayi sathi masiyiqeda ingoma bangishiyela ingoma eyodwa bathi angiyirekhode ngayirekhod hayi yabona ke inkosi le yathi ayikhona uright lo mfana masingamthola simthathe hayi singaya kude naye uyabo kwasuka lapho yebo wabona italent emfaneni omncane hayi kwasho ukuthi nami ngangisahlala emakhishini nowood ngiwumuntu webhola ngidlalela ibhola nje kakhulu so babhekana nalenkinga yokushoda komuntu webass ke uyabona kanti sesiyazana sebeke bangibona hayi bafona ke le kwamama umlungu kamama ngangibanikile vela amafoni nami hayi bangithola hayi ke ngasuka le ngazohlala la eSoweto ngo1987 sengizohlala nabo ke manje sesizoriyeza ke manje siqala ukufunda manje ukudlala ama live performance ama shows sihambela imayini indawo eziningi nje sihambela bengifundisa ukuthi ishow idlalwa kanjani i-live show yeah lapho sisekuyinkunzi ne-special 5 sasikhona lapho ngoba iy'nkunzi lezi zidabuka kwi-special 5 uDumsani lo umdlali webass we-special 5 okay basungula iy'nkunzi ke bebonke no Thokoza Ngubane no nanguqeda ukumusho we-CJB Cyril yebo baba izinkunzi ke kodwa ke ubudlelwano beyinkunzi ne-special 5 kwakuloke kuyinto eyodwa uyabona nami ngafika balaleli nabathandi bakaMaskandi ukusuka kwami lapha enkunzini ne-special 5 usiketekete lesi esikhanyisela emina abantu abaningi abazi ukuthi sikhanyisele mina nami ngafika nestyle mina ngibuya lapha eMathateni manje mangizodlala lo mculo engiwuthandayo lapha eMathateni eBlue Bush uyabona ngifika la thina sake sathengisa ama-cassette yeah sathengisa ama-cassette nenjalo yabona swabiza R2.50 yeah yona nto leyo esikwazi ukuphila ngayo sikwazi ukubhadala irent yayi u35 irent yeah engifaka izintweni yabana kahle leli lithi siketekete lalikhanyisela mina umadubula ngebhosha Untamenkunzi awuzwa madodana uyabona ngintwana mina kahle kuye ngisacela ukubuza nasi siketekete ngeminyaka ewu10 uyintwana iminyaka 10 yeah hey u58
u68 Uqandiwe. uyabona manje yebo ukuthi awubabona abadlali babasket ongaqala ukubona ubaba madoda yebo yini leya ispecial owafika wathi lo baba omncane lo ebemncane kodwa wathi kodwa khona into oyibona ya ubuza lo yebo ukuthi madoda ukumbona kwami nje ngaphandle kokucula ngambona isimo akakhiwe ngaso siwumculi nje yabo mangibheka uDavid Masondo ngibheka yena ngathi mina into eyodwa le lo muntu lo mangabe engaculi kufanele bekhona instrument into akayidlalayo emculweni yabo ayi ngase ngifisa ukuthi ngixhumane naye ayingazama ukuxhumana naye ngoba nalapho behlala khona ngaze ngafika u-Orange Grove ngathothi usadlala ibhola kodwa ngazama ukuthi ngimdonse kancane ngimkhiphe ebholeni ngizomfaka la emculweni ngenhlanhla kwangaba nzima ngoba kusho ukuthi umculo naye mangibheka wawuthanda ngoba ayikho into yayimphoqa kodwa wawuthanda umculo ngoba wafike nje wawumuntu ozimiselayo na ufisa ukuqhubekela phambili ngangafostiwe engafostiwe cha into engangiyithanda saqhubeka ke naye ke kuningi ke sadlula kukho ke engeke ngisachaza kodwa ke nje mangabe nginomadoda ngeke ngizibona ngiphelele mina ngoba umadoda uyena umuntu owazi impilo yami yonke emculweni nami futhi engaziyo ukuthi impilo yakhe emculweni iyasuka la ukuze kufike esikhathini samanje ngiyajabulela kakhulu ukuthi umadoda sithola ithuba elifanele ukuthi sibe naye sobabili sichaza impilo yethu yokuthi isuka kuphi ngoba akujwayelekile ukuthi utholakala ithuba elifanele lelo uthola ukuthi abanye umunye umuntu ezohamba emhlabeni akuzange kukhulunywe ngaye akuzange kukhulunywe ngamlando kodwa nje lokho okwenzakalayo ngiyakubonga bafowethu ngibonga nani enisukumele lento lesiyiyo namhlanje sizovela phambi kwabantu ngenxa yini yes siyabonga mfowethu mangaphosisi ngicabanga ukuthi bathi umanqele impela yebo futhi umanqele siyabonga kakhulu ukuthi usinikele lithuba usinike lona siziveze baculi nakubalandeli bomculo ukuthi thina nale ndoda le sisuka kuphi siya kuphi impela sibonga kakhulu kwahle kwathina sibali yebo yithi sahlekwe Soweto la iSoweto sihlekwa thiwadlala umculo wama drum 10 ngalesa sikhathi thiwa labantu abadlala umculo hayi nidlala kanjani lento akube ukuthi thina siyazi siyaphila la ngisho endaweni yes kunalezi zinto kwakuthiwa ama disco ama night clubs yabo naseyindaweni ezithize ko Obet ngeke ngisaba ukusho kanjalo ko Shark Class kobani yabo ngikhuluma ngoClever bamzukwana before iTrompis izinja zami nazo lezo yabo nginombuzo kini no2 njengabadlali bama drums sen like bama instrument yes sendlalela abantu abasezingeni kabi la South Africa labo bantu sebabona impilo zabo zishintsha ngalendlela but abama drums ziyashintsha kodwa hayi njengabaculi kodwa abantu abadlala indima ebalekile obani
abama drums. Uyazi inkinga yalapho ikuphi? Ake ngibeke nje kahle iqiniso emhlabeni wonke jikelele. Umuntu mayethatha umculo othize ngiyalinganisa njengoZola, Big Zulu, Taba yase Dubai. Ufika athi featured by bani. Yabona? Yes. Mayezothatha mina abesethi credit by bani. Ihluka lapho yabo icredit ne featured. Yes. Kufundiwe kulesikhathi sanamhlanje. Ngiyayintshela izingane zami engizalayo. Ngithi ayimntanami ungathi ngoba uhlakaniphe okudlula mina. Mina ngagcina kwa standard 6. Wena ugcine kwa grade 10. Usukuphethe konke. Kuzoshintsha emveni kwa 10 years. Yabona mina njengoba ungibona mina ngingasazi lutho nami ngangithi ngiyazi ngaphambi kwamama nobaba. Ngoba umama nobaba bagcina kwa standard 1. Ngithi kuyohlala nje kuze kuthenini uyabhala mawuwazi ukuzwa ukuthi kuthiwani uyabona kanti kuzoshintsha kuzogcina izibalo zikhuluma enye into. Uyabona? Ngifuna ukuthi ngalawo magama engiwashoyo nami ngangitshela ukuthi ngiright ngenhlanhla yethonga into elangipha yona. Uyabona ukuthi ngo 10 years ngimncane kulabo. Labo bhuti la bangangomalume wami ozalwa noma. Kodwa mina mangifika ngakwazi ukuthi hayi asibambeni la ukuze sizokwazi ukungena la. Ngitshela labo bhuti bona befundisa mina umculo. Bangifundisana isound, isiginci mfana wami ofanele udlale ngaso. Uyangizwa? Yini? Isound. Isiginci ofanele udlale ngaso, iamp ofanele udlale ngayo ukuthi mfana wami mawuphethe le amp jikelele. Yabona? Namhlanje lo mculo lona odumile namhlanje kaMaskandi. Yes. Sidlala thina siudlala ngeacoustic. Umfana omncane akayazi acoustic. Siudlala ngeconcord. Kufihlakele lokho kwaziwa yimi. Sisikete ngiyazi ukuthi mayephethe ikeyboard ewukuthi ngiphethe ibass guitar ewukuthi neamp ewukuthi kuzophuma lento thina esiyifunayo. Yabona? Buti before sivala inkulumo mabuthi sizayivala. Ake silungise nayo indaba. Yeah. Indaba yomusic wamanje. Music wamanje uright uya trenda uyathandwa futhi kakhulu because into yenza ukuthi uthandwe isikhathi. Yes. Ngoba ngeke ufanise isikhathi sakudala umculo lokushintsha nalabo bakhona manje mhlambe after 5 years kube sekushintshile sekukhona abanye. Amapiano akusinto yakudala. Yes. Into yamanje. Yeah, so engakuchaza ukuthi abantu leke amaskandi lencane ekhona njengamanje. Mangase kube khona into yokuthi ba understand ukuthi ayikho into engapheli. No,
engenalokhuza engenakhoshi ibhola irugby yonke nje ukuthi isport inomuntu o-director yalonto leyo so manje la emculweni sinenkinga yokuthi umuntu mayifika ezorecord uyi-produce uyi-marketing uyi-company uyonke lonto leyo yayivumela uyi-backing uyi-compose ngamanye amagama akafundanga kwabaphambili akaba recognize phela indlela ibuzwa kwabaphambili kusho ukuthi lowo muntu akafundanga kwabaphambili uqhamuke nje yena ngesikolo sokuthi mina ngigcine ku grade 12 manje sekufanele ngenza ukuthi lento azama ukuyiphawula kanti umculo awunjalo so besicela nje ukuthi abaculi kube nabantu abazoba direct ukuthi umculo uma ufika emculweni kwenzeka kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje ngoba kunezinto zako Sembro kunezinto zako Sambra kunezinto zako Sarela nekhapaso yonke lezo zinto lezo akazazi so kufanele ukuthi afundiseke simbonise ukuthi la emculweni kunje kunani kunje ukuze athi siphumelele kufanele ukuthi sithathe wapha amagxathu ukuthi sikwazi njengoba bengichaza nje ngithi kunabaculi abaphumelela bashaya amahithi baduma bebengaculi lo mculo loyo lo ufike wena ucula yes baningi noma ngeke ngibabale ngoba kuzoba wathi ngipromote bona kodwa bakhona nje abaculi abanjalo abafika becula umculo bashintshwa yini ama-producer ukuthi unani unekhona bakubona unekhona and lelikhono lakho nalo lingasebenza kwenye into ngoba umuntu akawazi uzibona akwazi uzibona umuntu ukuthi unekhono elingakanani kancane nje mntaka baba nanokuthi bazi ukuthi yabona mina lento engiyimbethe le ayinagama akusiyilento edlala instrument yes yimi lento ingaphakathi kimi hayi lento engiyimbethe hayi ukuthi uzoqhamuka ususigqokela impahla edurayo bese uthi impahla edurayo iyona ezokunikeza udumo izokunikeza udumo ukuthi wena ugqoka ini kodwa you must play uyabona musa wena ukuzosivimba ngempahla oyigqokayo ukuthi wena ugqoka iviyali sasiyibiza ivayela ngesikhathi sethu ugqoka ukuthi usuzobeka ayizokudlalela leyo nto uyabona into ingaphakathi kuwe usiphathele ini wena noma ungagqoka amadabu ugqoke ini lawo madabu agqokwe lo muntu lo ogqoka amadabu uzokudlalela instrument emnandi kabi yabona and into ebesicela especially kulama group amasha abaculi nje abasha laba abancane besicela ukuthi abamusu kugijimisa indaba zabo ma TikTok bagijimisa indaba zama Facebook bagijimisa ukuduma bese lemuva ingoma ingekho abariyeze and then bathola abantu abazohlaziya futhi lo music wabo abawenzayo baphatha ngiyaxolisa ukuphulima mabethi mhlambe ke bengena lapho ku TikTok Facebook angithi bayivela ngokuthi bapromote umculo wabo yabo kunjalo ngoba umsakazo awubadlali ngiyafuna mabesho ngalokho mhlambe abayeke ukuncofa
abayeke ukuncofana igame le Yes. sishayida isla Yeah. yabona akekho umuntu owazi hit ukuthi yabona njengoba ngicula i-hit kusho ukuthi uyiphoqa ngenkani mawuzotshela abantu ukuthi abalalele lento yakho kahle kahle umculo ufanele siulalele wonke lento siyibiza kwa music sithi ukuchecka ukuchecka kuchaza ukuthi uyawulalela yini omunye umculo Awubapusha ba. ngaphandle kwaMaskandi ungasifunzi into uyabona futhi niyeke bayeka abaculi abasha Yes. bayeke lento imbi sibalimbi thina ke sibizana ngosibali wangibiza ngosibali ngani ngoba odade wethu mangabe mdala kangaka masidibana njengoba sihlukene ngo10 years osibali vele uyabona ngusibali mina ngoba yimobizela yena uyabona bayeke abaculi ukuthi beyeka abantu ababalekile ingoma siyenza singabaculi umdlalo wesiginci umdlalo webass umdlalo wekeyboard umdlalo wenkostini umdlalo wamadrums babalekile labo bantu kuwena mculi Ngicela ukubuza njengoba Phathaphatha ukubusha ukuthi umculo ushintsha bayakhula futhi sebabona nezimpilo ziyashintsha ndende nabo siyabona labaqoqa ukukhombisa ukuthi umculo uyakhula impela futhi kukhona okuhle abakwenzayo noma bekhona no wrong abawenzayo yes njengozoqala kubaphathaphatha njengomdlalo wekeyboard khona obona ukuthi kodwa uyasondela la noma cha uyakushayela wena baningi abadlali bama keyboard hayi bakhona ungaba mention abekwa ngathi manje ngokhethwa yedwa futhi kodwa mongena inkingi ngomthathu usho ukuthi cha usibani bani mina usangishayela kahle keyboard umuntu wekeyboard keyboard angeke akwazi ukuyiphendula ngoba umbuzo ngcono ubuze kuphambane la wena la yeah kuphambane mawubuzo wekeyboard ubuze mina okay shuthi angiphambane so imanje ngicela ke owesiginci nebass awesiginci owesiginci angeke ngikwazi ukuthi ngihlukanisa abantu beginci ngoba esikhathini abantu abadlala iginci bonke bafuna ukuvela yes yabo befuna ukuvela nje badlalisa izinto eziningi okufanele ngabe thina njengabantu abadala kubo sibakhocha ukuthi cha uma uriyeza endlini yeah udlala kanje mabe ususe-studio usudlalela abantu kufanele into ezokwazi ukuthi imukeleke kubantu ibe imelody udlala imelody into ezoculwa ngisho ingane yabo so manje ukwazi ukukhetha yeah so izinto ezinjengalezo kufanele ngabe siyababonisa kodwa manje inkinga kuba kude ukuthi singakubona ukufika kulezo zimo ezinjengalezo ngoba asinalo igunya ibasket ayona ibasket phela ngaphandle kwababa madoda ibasket abantu ababengidlalela ikeyboard ibasket mina ukuze ngifike la egoli bekuzenza lemculo ukuze ngifike nje ngazi ukuthi khona into ekuthiwa ibhesi futhi engiyithandayo so mangifika la egoli ngathola ukuthi ke ngithola abanye abadlali bama-bass ngasebenza ke noDumzane Ngcobo wangidlalela uDumzane Ngcobo ibass ngendlela yakhe
kodwa okuningi mina njengomuntu we-keyboard engakuthandi engangikwenza nomadoda yebo engakuthandi engangikwenza nomadoda njengoba namanje ukasobabili njengoba silokhuze sihlangene nje baze bathi ngazathi ngangawe baze bathi ngathi ngangawe impela so usho ukuthi uyena umuntu ke lo engathi mfowethu ngingakhuluma ngaye ya abanye abantu cha nawa ngisho ukuthi ngiyabaxayeka kodwa ke nje phela ngeke kuhamba uncuma yonke imizi le baba madoda i-keyboard ucofa wakho khona sambonayo ngaphandle kwabaphathaphatha hayi bakhona bakhona mina njengentwana kubona ngifike bekhona bebaningi igenge leka Kumaskandi eqinisweni bafowethu yakhiwe yimi nalomjita yabo ngizophuma nje ekulungiseni izinkulumo ngikhulumeke manje isilova mina ngoba ngwasemadadeni yabo laba abantu baka Kumaskandi into yayizolo ya bakhiwe yimina noguluvu yabo eqinisweni maqhamuka Kumaskandi odlala i-keyboard khansela kuphela ukhansela edlala i-keyboard sengisho odlalelwa i-keyboard ku-music wakhe ukhansela phela true uMoses Dlamini esasuka naye loya baba loya uproducer Soul Brothers yena uproducer washela imhlopho kokuqala wololo loya baba befuna izinto ezintsha ngaso akafuni into eyenziwa ngaphesheya kwamakhelwane ufuna ukuthi makwenziwe yakhe yenziwe ngendlela ehlukile yabona so ukhansela namasosha kungena i-keyboard lapho esichunwini usiketekete ke lo uyeko waboshelwa lapho kulolo tewu lolo lokuthi uzodlala lento ngoba lo baba uyayifuna ukuthi mayingene i-keyboard kuyo yonke into bese kuba khona omthenjwa abakufuni lokho uyabona nabanye uyabona kwaze kwafika la ushwi ezothi khona ngafa ngafela ubala yasuka ke lento ye-keyboard up until today uyangizwa kahle ngizwa kahle Kumaskandi inkostini ibass isiginci bese kuba yilabantu ababili abaculayo i-keyboard engene bengangeni uMoses Dlamini othi no mina guys ngifuna ukwenza into ehlukile kuyo yonke into eyenziwayo ngoba ngiyiproducer ipriority angizukwenza into eyenziwa ungani zamfisa uMoses Mchunu uSipho Mchunu ngifuna ukwenza mina into ehlukile yabona njengoba neSoul Brothers kuBabs Mlangeni uthi maye ngixoxela mina ngoba bengiphila naye sikhuluma naye engitshela imfihlo uthi no sayihlukanisa lento kanje uyabona ukuze Soul Brothers ihluke kuBabs izigcina imhlulu Babs uyabona manje asizukulandela ungani zamfisa asizukulandela u12 namankentshana asizukulandela yonke lento sizofaka i-keyboard uyabona ngibona wayifaka lapha
ngiyaxolisa ukuphula ulimi. Yeah. Ngibona niyaqhubeka egamini niyasebenza uyaqhubeka uMaskandi uyashintsha njengoba desha ubaba. Yeah. Mawushintsha abanye bathu abantu abawushintshe kakhulu uMaskandi umgqume nomtshengiseni. Cha. Ningabe navumelana nalokho? Cha. Ngizoqala kubaba uPhathaphatha. Yeah. Bathi ngibona abawushintshe kakhulu. Ngabe kuyiqiniso lo? No. Phathaphatha. Hayi lapho ngiyaphika ukuthi umqomeni washintsha uMaskandi. uMaskandi washintshe kudala kusekhona okhansela. Kusho ukuthi ngifaka nje keyboard ngifaka impela nje ingoma eningi. Kwakuthi abantu abaka understand ukuthi uMaskandi into engashintsha ngelinye ilanga imukeleke kubantu. So kuhamba uthe nje ngelinye ilanga kwafika boshwi bathi se-studio so record into esingayazi nathi ukuthi izosebenza ngoba kwakuyishuni engajwayelekile kuMaskandi. Ayisahamba sa-studio bayidlala lento yabo engathi nama angisho angiyazi bathi bona bazi nanokuthi lento yothengisa noma cha. So manje baze bakhipha imali yabo ekhukhwini bayibhatarela okuningi. Kangangokuba ngaze mina njengami nje bangibhatala 300 rand. Isession yonke. So ngadlala ke kanjalo. Yaphuma ke lento yaba hit kuyaduma kakhulu. Kwaqala lapho ukuthi uMaskandi ke hayi. Bonke basebenzisa ikeyboard. Masihithile lengoma imali yakhuphuka. Lutho mfethu. Angaze ngithole ukuthi ngagcina ngalo 300. Angisho 300,000. Nje 300 rand. 350. So kushuthi ke emva kwalokho ke kwakuduma kwayo ke uMaskandi ke qashwa ngapha nangapha. Abantu sebefuna le keyboard omqomeni omtshengiseni othozani lawo obani. Ngagcina sengidomeka ukuthi ngangathola imali encane kangaka. Yabo ngagcina nami sengijabula nje ukuthi Ahlathova u300 wavara ukuqashwa. Yeah, kodwa ukuthi dabakali bani. Yeah. Angikho mina. Yangizwa kahle. Ngiphesheya nama hotel queens. Awungekho kushiki. Cha mina ngifike ngarecorda. I-bass kusho ukuthi ungena muva yena sekuculiwe. Uthola 300 wakho nawo. Cha. Awuthola 300. No mina 2000 rand. Ingoma ziwu10. Bakubulala wena ngemali. Cha, isizathu ngiyakuphika isizathu salokho. U200 ingoma eyodwa ngaleso sikhathi it was 2004. Thina sisuka ku75 rand ingoma zonke ziwu10. Sesiyesa khuluma ialbum besiyenza ngo75 rand. Yonke. Sesiyesa kukhuluma nje sakubeka konke kwaqhubeka kodwa siqalanga la ukuthi kahle ialbum yayi75 rand. Yaba 100 rand. Yeah. Lo producer wethu osigrumile thina uMoses Dlamini usinika 200 ecompanyini. Uproducer ucancel. Kusho ukuthi kodwa ngesizathu sokuthi amanye ama producer aphila nawo. Ayasithanda manje. Yabona ngendlela esenza ngakhona, ngendlela esilandela ngakhona uMaskandi. Mase ulandela ngeinsimbi lezi. Yena usinika u200 abanye basinika u100 75 rand uyabona ngoba isession yayileyo mali eroomini ngangikhokha 15 rand i20 ka econsolate engangiyibhema i150
uyabona irent yayi-35 rand lapho nje uyabona so kuyasinelisa thina ngoba kufana nepractice kithi lento yomaskandi thina sifocuse kulento esiyenzayo ngifike kanjalo ke mina